iqiniso lelo le recording. Ukurecord umuntu akufani noma ekusendela vele iproof yokuthi umuntu bethi ngisendile ufune kuyiveze lonto masekukhulunwa kanje, but i-recording isuke isho ukuthi kwasekuqalena umthembanga. I-recording iveza izinto eziningi within abantu abasuke bephilisana mfethu, uyabo? So that is why ngithi mawufuna i-recording kulo funeka lona bethu ne-recording sengimbuka ngelinye ihlo mina. King uyazi ukuthi sifike kanjani la uThabani uqamba manga, uyabo? Because mina King angikwazi ukulongishona le nale. uThabani uqamba manga angaze ngikhulume naye ngaleyo nto leyo. Ayikho leyo nto athi ngamfonela ngakhuluma indaba ukuthi mina ngisebenzela inkosi uZondi, ngisebenza ku social media. Amanga akuhlaza lawo. Ingakho mina ngithi uma ngabe uThabani ekhuluma usually ngokumazi kwethu ukhuluma nge-evidence. Ngathi mina unayo into enjengaleyo angafakazisa ngayo leso statement sakhe ngoba samanga sifike size sibala sikhona nje sisuka umbuzo lento uThabani ayikhuluma. Ngisacela ukubuza umbuzo. Yabo, ngisacela ukubuza umbuzo. Ya ungabuza Thabani. ngale nkathi umntwana uLondiwe eduka namasosha ebusuku sikwi phone call kwakufanele ngikurekhode lokho eyaka King uZondi kwakufanele ngikurekhode lokho. Ngifuna ukuqonda ukuthi kuphi awufuna ukurekhode masikhuluma ngefoni. Ubani othi ufuna ukurecord? Angithi ngoba wena egcineni uyayifuna irecord. Ngale ngathi umntwana uLondiwe eduka namasosha. Ubani othi ufuna ukurecord ngoba ngithi mina wena ukwazi ukuphusha amanga. Into okay ngiyabuza ke. Okay ngicela ukubuza ke mhlambe kongathi uyakwazi. Uyakwazi lokho umntwana uLondiwe eduka namasosha. Ekufonela. Ubunami kuyicall uyakwazi lokho. Yeah, ngiyakwazi ukuthi uyasho ukuthi nganginawe kuyicall. Okay, angibuze futhi omunye umbuzo. Uyakwazi ukuthi ama lokhu njani? Uyakwazi lokuthi inkosi uZondi iyona ekuthengela iBM. Angikwazi lokho, ngibuzwa ngawe. Okay. Awukwazi lokho. Okay, awukwazi lokho. Nalokho kwamasosha lokho akaze ngikuxoxe nawe lokho kwamasosha. Hayi Maxi lalela Maxi musa contradict. Uyabona njengamanje uyayicontradict audience akulaleli. Ngithe mina kuwena musu kuyicontradict uyayicontradict ke uyabona manje uyayicontradict ngikubuze umbuzo uyayicontradict ngempela uyayicontradict uzwile kahle umbuzo ukuthi uthini umbuzo uthi uyakwazi lokho uthi yebo ngiyakwazi oba nganginawe kuyicall uma ngabe sengikubuza ngithi uyakwazi nokunye usuyajika futhi usiyophikisa okwasekuqaleni othe uyakwazi ikuphi engikuphikisayo yela ngikuphikisayo yena mfana musungenza isilima wena ngithi mina uyizovele akusukuthi ngengikwenza into oyiyona usiyiyona njengamanje angikwenza isilima uyisona njengamanje ngithi mina usisi wangifonela nginawe kuyicall angizange ngithi mina wena ngakuxoxela ukuthi usisi wayedukile ngithi wangifonela nginawe kuyicall ngabamba icall akaze ngixoxele wena ukuthi usisi ubefuna leyo nto ngayixoxa noKing Bhaka hayi nawe wayixoxa noKing Bhaka leyo ikhulumayo wena ngayixoxa noKing Bhaka azange ngixoxe nawe hayi mhlola ke lento eyisho manje mina ngikutshela iqiniso phela mina ngiyakutshela nje mina ngayikhipha iproof yokuthi wawufone ngobani mina ngakukhiphela nje iproof yokuthi wawufone ngobani isikhathi sasixoxa ngobani isikhathi
wayibamba ifoni wayikhatha okokuqala wayibamba futhi okwesibili wasubuya songitshela ukuthi awuthi ukuzama ukwenza iphone call la baduka la umntwana londiwe namasosha ukushomo lokho dispute leyo nto oyishoyo ukuthi wafona ebusuku nginawe kuyicall and leyo nto ukuthi nganginawe kuyicall engike ngayiphika mina into engiyifikayo ukuthi leyo nto lelo daba olithintayo it was not for you. I did not speak with you that thing. Max Thabani Max ngisaqala ngilalele madoda Thabani uyangizwa ngiyakuzwa King Max uyangizwa cha ngikuzwa kahle King lento indlela enikhuluma ngayo lento uyithatha phi lo mfana izinto engangixoxa nawe uyithatha phi lo kusho wena nje uthi kwangena ucingo lika mntwana olondiwe unaye kuyicall ngikhuluma ngale nithi intayo kusho wena uthi nani naye kuyicall bathena akayizwanga into engangixoxa nomntwana nje le into engangixoxa nomntwana ngayixoxa nawe King akayizwanga lo because lo mangena icall ngamdropa lo nangu khona Thabane kwenza kanani mangena icall wayibambe ifoni yakhe nje ikhala wase angitshela nginayi kuyicall wathi manje kuzomela athi ukufocus kulabo abanye ngoba umntwana londi uyaduka namasosha wathini wena angizange ngisho lutho phela ngangothini owawongazisa ukuthi kungani uzovala iphone call uyabona ke Max mina ngalolu daba mina nawe inkulumo yami ngalolu daba ayigcinanga la igcina khona le beyami nawe nje ayigcinanga ukhuluma nami ke manje ngokuduka komntwana londi ayigcinanga la osho ukuthi njengoba egcina la uqinisile impela uqinisile impela yikho impela lokho engikushoyo ukuthi lento angangiyikhuluma nawe impela King ngangixoxa nawe impela lento uqinisile impela futhi awungizwa ngithini ngithi mina uThabane ngiyamuzwa uthini uthi kuyena awuchazanga into eziningi uthe kuyena nanga umntwana londiwe uyaduka namasosha usho lokho uThabane yabo uyaphela futhi lapho ekuthiwa ubeqhubeka eveze ezinye izinto esazikhuluma nawe after that uzwendo obuzobuza khona mina ukuthi uyithatha bafethu ngicela bafethu i-level ye reasoning njengamanje akunyuke yona uZondi ngoba akaze ngixoxe noThabani ngenkosi uZondi mbuze nangu usithatha Thabani ngithatha kuye nje kwi-phone call mama ngabe ngimtshela musu usedaka utshwala uzothi ngiyamsukela ngoba esedaka utshwala wena usho nami udaka utshwala phela lo muntu engikhuluma naye njengamanje Shuthi uMax usegula ngekhanda ngempela uMax ngisho usewugogo omdala ukhuluma into aqeda khohlwa shuthi usedaka utshwala uMax hayi ukuthi ugula ngekhanda awu Max wenze Thabane ngiphuzile lo language Thabane mfethu vele into ebengifuna abantu bayibone iphukuphuku kuphela ezingayibonanga ngicela ukuhamba mfethu ngoba vele ngibhizi sengishawa na isikhathi ngiyabonga kakhulu King mfethu ukungi-invite ngiyabonga Thabani mfethu ukuthi ngifikile sakhuluma mhlambe ke noma ngingaphelile mhlambe nizophinde nivule futhi live nisimeme sizofika abafowethu okwamanje ngicela ukuthi nje ngithi shelele shaya King sengishawa ile agenda le esiqala manje esiphushwa yokuthi ngenziwe isidakwa kuthiwe mina sengidakiwe uyabona nje ukuthi ngenziwe isilima ngayo yonke indlela la ekhaya manje sekune agenda yokuthi kuthiwe mina njoba ngikhuluma nje izinto sekuthiwa manje sengidakiwe yabo so iyona ke lento manje sibona ukuthi yini ezoqhubeka ikhulunywe sekuthiwa ngidakiwe uyabona nje ngenziwe isilima nje kusukela nje eqaleni nje uyabo so sengiyahamba ke mina King sesiyobuya ke mhlawumbe umuntu engasadakiwe ngoba kwamanje sekuphushwa iagenda yokuthi sengidakiwe ayisekho into esile esazokhulunywa yimina ngoba ngidakiwe kushiwo njalo manje
Ilento kade ngiyikhuluma ngithi uma ngabe kuhlangene kuthiwa kuyalungiswa i-tone namagama aya kumuntu on both side akumele kube ngazuthi ayaprovoka ilento ebengisho yabo uma kulungiswa nje kumele kukhulunywe leli sayidi mase kuzokhuluma mina ekugcineni mina ke manje sengizothini